Umzukulu kaShafuza okuyingane kaMjikijelwa Ngubane ongasekho emhlabeni, abantu bakhala ngokuthi uza kabi futhi uzofika kwi-level kababa wakhe uMjikijelwa. Umzukulu kaShafuza ungomunye wabaculi abasebancane ababekelwe iminyaka emincane ukuze begqilaze la emculweni kamaskandi. Umzukulu kaShafuza neThole Lindidane ibona abantu abasezingane abadlala ushuni wobaba babo njengoba unjalo. Phela niyasigcolisa oba wethu. Phela ngasigezile ngempela thina sifuna ukugcoliswa. Lihle lisulekile. Ngigcoliswa wuwe. Wesola mina asingadli isikhathi umzulu kaShafuza lo. Hey, yazi bathi iDubai selendlini. Bafethu uyazi umsebenzi omusha omenzelwa bamjikijelwa. Kunengoma ngicabanga ukuthi ngizoyithanda elithi Ngisiyamuthathekile umuthekile lutho ikhaladi lasemigalo phela lihle. Asambe. ODJ mana basuka abantu la. Awuphathe lapho nje, Sukani la.